Yebo, ingane zawethu impela sizomshubela ekhalelwa amasongo kaSigonyela umholi we-NCC we-National Coloured Congress uFadel Adams nobeke abe yilungu lePhalamende emva kokuba-ke amaphoyisa akhiphe kumbiko ukuthi kazinikele emaphoyiseni kuzona-ke izinsolo zokuphazamisa-ke ingalo yomthetho ecaleni-ke lokuphenya-ke kwicala-ke lokubulala-ke umholi-ke we-youth kuSandiso Magaqa. Bafethu-ke ngaphandle basikhuluma kakhulu ngicela mangiqale nginibingelele Kuyona ke Mboso City MTV sithi nje uma usuqala ngonyana channel ake wenze kulungile uciphize usubscribe nawo notification bell ozithola zonke izindaba keshisayo nazo ke zitrendayo. Hake wengane zawothi impela segcine sekhalelwa maso ngokasigonyela ku Fadel Adams nobuye abe umholi we-NCC we-National Coloured Congress aphinde ke abe yilungu ke lephalamende. Kanti ke wengane zawothi impela amaphoyisa akhipha umbiko wokuthi Yena kuFadel Adams ke azinikelele emaphoyiseni kodwa ke ekwahluleka lokho njengoba ke amaphoyisa esemcinge ke ezindaweni ke kumbe ke emizini yakhe ke engamtholi. Kanti ke wengane zakuthi impela uFadel Adams usolwa ke ngokuphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho ecaleni ke lokuphenya ngokubulawa komholi ke we-youth kuyena Magaqa. Kanti ke wengane zakuthi impela ke amaphoyisa ke egcine ke semtholani kuFadel Adams njengoba ke ethe mangabe ke ekhuluma wathi yena ubehlele ukuthi azinikele ke emaphoyiseni ke osukwini ke lakusasa. Hhayi ke wengane zakwethu impela yena kuFadel Adams usole phana ke uGeneral Khumalo ukuthi uyena ke osemva ke ekuboshweni kwakhe njengoba ethe uma ngabe ke ephuma ke uzikabhekene naye eziqwini ke zamehlo. Kanti ke wengane zakwethu impela ke sokhumbula ukuthi yena kuFadel Adams ke walwisana kabi ke naye ke uGeneral ke Nhlanhla Mkhwanazi ke emsola naye ukuthi ke ikhona ke inkohlakalo ke anayo emva kuba ke Yena ke uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ke wakhuluma wageqa ke amagulu aphana kwiMadlanga Commission ke eveza kubuqhophololo ke nenkohlakalo ekhona ke ngaphansi kwawo ke amaphoyisa. Hayi ke wengane zawethu impela ke zinjalo indaba besiniphathele zona la kwiMboso City MTV sithi bafethu ake nisivumele ke sihlabe phasi ngetolo sithi nje qushe idibane yona ivideo elandelayo. Shh.